Nangu speaker kusothole. Hey, shona ngale, nangu sekela, hey, shona ngale. Speaker. Nangu speaker. Oh, Cha, mina nje Sothole. cela nje igama mfowethu, igama lesibongo mfowethu. Umangomfo kaDubazane, Maqophini. KwaDubazane Ntshazi namahlabathini. Cha, sokhulu ukubonga ukuthi ube khona engomeni yethu uzoyeseka ngento oyeseka ngayo, sibonga nabaphumileyo besilekelele. Inkulu ingoma eGoli. Siyafisa futhi ukuqhubeka kuye phambili. Ungagcini namhlanje. Sibonga kakhulu Sothole, kodwa nje uzonikeza isihlalo eshaya amagama uMasondo, uMadondo. Oh hayi, treasure lo khuluma kakhulu asikubeka kade. Cha, ngihambisa nje ukubonga Sothole ukuthi ufike uzoba ingxenye yethu. Siyakufisa ukuthi going forward ukuthi ube khona njalo mfowethu, kungabi ukuthi ugcinele namhlanje. Esikufisayo ke siyizinsizwa nje la eGoli ukuthi iy'nsizwa zihambe kahle ziye ekhaya, ngoba sovalelisana kahle la ukuthi siphinde sibuye futhi ngonyaka ozayo sisenje. Lokho nje sikufisayo ukuthi abantu bonke ngathi bengahamba kahle, bedle kahle ikhisimusi. Ngiyabonga. Ngiyabonga sihlalo. Cha, lo phakathi wakangema eleyinsizwa iy'mpimpla zikasamlilo, isekela likahlalo uMadondo. Cha, sithi siyabonga Sothole ukuhlanganyela kanye nathi emcimbini wokuvala kwengoma yasemahlabathini kwaMlaba eJosh Gogo. Sibonga kakhulu, siyafisa nangelinye ilanga uma sikucelile ufike ube khona, ube impumelelo. Siyafisa ingoma yethu ikhule iye phezulu. Nenkeke ikhule masibambisene nabantu abasezingeni. Abantu abasezingeni bona bazoza ingoma yethu ikhule iye phezulu, besinika amacebo nama nokukhula abangasinika bona ukuthi yenzani kanje kazi ingoma ikhulu. Ngiyabonga-ke ngoba ngisho phakathi wangema ngisasaneni eley'nsizwa ziyimpimpi zasebasamlilo uyokutolika komunye oyazi kangcono. Kusha moya. Okay, asibonge Sothole. Igama uSigubhu Sengwanqo kaMadondo, usihlalo wekomiti lengoma yakwaMlaba, ibhoso lakwaDini. Sithi sibonge kakhulu ukulekelela ngey'nsiza kwenza ukuthi umcimbi wethu ube impumelelo ngalolu hlobo nanokuthi ubonakale ebalazweni. Sithi asibonge kakhulu kubo bonke abathamele abazile bezobuka umcimbi. Siyafisa nangonyaka olandelayo behlanganyele kanye nathi. Esikufisa kakhulu ukuthi yikho konke esikuhlelayo, wonke umuntu okhona la ngaphakathi emcimbini wethu ehambe kukhona akakutholile kuya ngasethunjini. Siyabonga kakhulu kumakhansela, yinduna ngokusipha indawo nanokubambisana kanye nathi. Sibonga kakhulu nangey'thunywa esiyimemile ziwuhambelile umcimbi waba yimpumelelo. Sithi siyabonga kakhulu, kwande nangelinye ilanga nisi. Siyabonga.